ngale nkathi esamile-ke esalinda ulamba aqhamuka amantombazane awu-2. Amantombazane uNtombi noThola badlule bamingelele. uNtombi ucishe ihloko enathi, girl, the girl is focused. Shoot your shot, girl. Shoot your shot. Adlula amantombazane. Agcine efikile-ke ulamba lo wayekuyena. Iscene elandelayo sebehleli shuthi yabo bayaxoxa ukuthi yabo uhambe kanjani nje baya-catch up. Bathi besakhuluma-ke bese u-JT atshela ulamba ngale ntombazane le ayibonile laphaya esitobhini ngale nkathi emlindile asho nje ukuthi leya ntombazane chazekile, leya ntombazane ngingayishada ngisho ukuyishada. Le ntombi le yabafu angeke ngize ngiyikhohlwe bafu, ngingayizeka nokuyizeka le ntombi. Ngiyakutshela bafu. Asethi ulamba hhayi before akhulume lezo